Masterizer. Sanibona sinibingelela ku part 3 we short series yethu Agent Kim Reactivated. La isiqhubeka khona uKim noHansu behamba ngemoto yabe nomzimba oyi-bulletproof. Ngathi uHansu esazama ukucrack ifoni kaMin G, wafonela umngani wabo uJin Chul wathi kune-killing agent yase-North Korea ehamba izingela uKim, uqeda ukulwa nayo manje emzini kaKim eyamfuna. uHansu watshela uJin Chul ukuthi ingane yomngani wabo uKim ewuMin G ithunjiwe, wasemnikeza i-location la egcine khona ukusabela ifoni kaMin G. Isekela likaGanchan uNam wahamba uyobheka uMin Ho wamfica elimele, wathola ukuthi uyingozi kangakanani uKim ubaba kaMin G. uNam wafonela iboss uGanchan emtshela ukuthi indodakazi yakho uHairi usengozini. Ethi uNam kuGanchan ungambona ukuthi ulimele kanjani uMin Ho, akazi nokuthi ubani uthatha uMin G. uGanchan watshela uNam ukuthi akabulale kwayena uMin Ho. uNam wabulala kwayena uNim Ho wamshiya kanjalo wahamba. Later uNam esehlangene naye iboss uGanchan wamtshela indaba ezixakayo ukuthi akungeneki kwi-background yakhe lo baba kaMin G ukuthi ubani. Ethi yonke information emayelana nalo Kim i-protected kuwona wonke ama-system. Ethi uNam ayikho indlela elula yokutracer lo muntu. Ngakwelinye isayidi uGangsong wayehamba efuna uKim efuna ukumbulala. Wahamba wazofika esikoleni sikaMin G wafica abanye abafana bebhulisha omunye umfana ekuthiwa uWido ngemva kwama-toilet esikole. Wathi maye babuza uGangsong labafana ngoMin G, bamdelela labafana uGangsong besabambe yena uWido. Nokuyilapho uWido ngabona khona ithuba lokubaleka ngesikhathi etshela uGangsong ukuthi lo Min G umfunayo ufunda khona la esikoleni. Ezwa lokhu uGangsong wakhahlela labafana kade bebhulisha uWido, wasetshela uWido ukuthi akawumbizele uMin G. Wathi uWido uMin G akekho la esikoleni akaze ukuthi uphi, kodwa ungakhuluma noRayong umngani wakhe ongakwazi ukutracela uMin G efonini yakhe. uGangsong wamthola uRayong umngani kaMin G, wamxhavuna wamklinya emsabisa emtshela ukuthi akamtholele uMin G njengamanje. Kwelinye isayidi khona la esikoleni estaff room kwafika uSanga naye ezofuna yena uMin G, kodwa othisha nabo bamsizanga ngalutho uSanga ngoba wahamba esebuyela emotweni yakhe, kanti uSanga vele emotweni yakhe wayelinde uMr Lim abasebenzisana naye. Nesithola enkulumeni yabo ukuthi besebenesikhathi eside belandelana noKim, bemcwaninga bemfunda kabanzi ngempilo ayiphilayo, kodwa bekwenza lokho undercover. Kodwa ngesikhathi sebehamba uGangsong wayengasemotweni yabo abamnakanga ngoba babengamazi nokuthi ubani nanokuthi ufuna yena uKim abamfunayo. uKim benoHansu bahamba baya kule ndawo kade ivela kwi-location ye-cellphone kaMin G. Bathi mabengena kuleyo ndle enkulu bafica inqwaba yamagenga ayigcwele phakathi. Wangena lapho uKim waqonda kumholi walezi igebengu igama lakhe kwakuG1, wamshaya wamphuca nalo mmesa ayewuphethe wenza ngayo isibonelo kumagenga akhe. uG1 wayesesaba wayalela uKim e-ofisini leboss enkulu, wahamba naye uKim emdonsa ngamadred. Ngesikhathi uKim eseye-ofisini leyo leboss edonsa uG1, uHansu wasala yedwa walwa nenqwaba yalezi igebengu ezayisela. uKim wangena lapho e-ofisini leboss wafica ukuthi iboss yakhona umfana omncane uSang-ho igama lakhe. Omunye weyigebengu naye usemncane wazama ukulwa noKim ethi umvimba endleleni, kodwa uKim wakhahlela leyo nto waqhubeka wangena ngaphakathi. Wangena ngaphakathi uKim uthi usokubona ifoni ayeyithengele ingane yakhe uMin G isephaketheni leshirt likaSang-ho. Wathi mayebuza ukuthi iphi ingane yakhe zafika zonke zamthelekela. Naye uKim wabamba impi nenqwaba yamadoda ayigcwele lapho phakathi. Ngesikhathi uKim ebhizelwa nalamadoda ewashaya, siyathola ukuthi umngani wakhe uHansu wayesebaqedile yena bakhe ngezansi. uKim waphinde wabuza kulo mfana ukuthi ifoni uyithathephi, kodwa kunokuthi aphendule uSang-ho wavele wadelela. Wathi lesifebe esila kule profile picture yale phone sihle ngathi angasikhotha kanje, washo wakhotha iscreen. uKim wacasuka washaya uSang-ho waze wacisha wambulala. Wathi esemqedele emphosa phansi ebuilding. Esathi uyaqhubeka uKim wamvimba uHansu wathi ngixolele uzombulala ungakayitholi impendulo. Nokuyilapho akhuluma khona uSang-ho ukuthi omunye wabangani bakhe wathola ifoni komunye umuntu olala emgaqweni. Ethi enqwabeni yezinto ezayiphethwe yilolo phara liyidayisi walipha isinkwa nogwayi lamnikeza le phone. Ethi uSang-ho ngoba ngibonile ukuthi wonke ama-phone calls aya kubabwayo le ntombazane ngeze iphutha ngayifonela le namba. uKim wabona lapho ukuthi ingane yakhe emqambela amanga ukuthi inenqwaba yabangani ngoba kwifoni ibifonela yena kuphela ubabwayo nomngani wayo uRayong. uKim esecabanga ukuthi naye lo Rayong umngani wakhe uMin G ubemuse. uKim eseyisola ukuthi kushuthi ngempela ingane yakhe beyidinga isupport ngoba bekufana nokuthi iyodwa ngesikhathi ibhulishwa amanye amantombazane esikoleni. Khona lapho uGangsong wayekade kasefuna uKim wagcina emtholile ngoba waqhamuka esemkhomba ngesibhamu ngemuva. Labafana kade bashaya abathola ithuba lokubaleka. Nakho kusivezela ukuthi impi kaGangsong noKim yaqala kanjani. Kuthiwa ngo-2006 uKim warecruitwa yiSouth Korea ngokuthi babechazwa indlela nama-skills ngayo. uJin Chul bambeka ukuthi uzosebenzisana nawo uKim abupartner wakhe, kodwa ama-software abaqhatha bobabili ukuthi abaqale bayalo kuqala ukuze bakwazi ukumeja i-ability kaKim. Bese series sibuyisele emuva kudala ngo-97 eNorth Korea ukuthi uGeneral Lee wavakashela ekhaya ley'ntandane lapho ayizingela khona iy'ngane ey'ncane zabafana ezoyitrainer
license zibe ama-fighters azogadla ngawo. Wabaqhatha bonke labafana ukuthi bashayane, okuwukuthi bashayana bonke kwaze kwagcina sekusele oyedwa wayimile. Lowo mfana wayesele igama lakhe kwakuYong Kwang. Kodwa uGeneral Lee sebefuna ukuhamba naye uYong Kwang, omunye umfana babeyitshela ukuthi uqulekile wabamba umlenze kaYong Kwang esafuna ukulwa naye. uGeneral Lee wachazwa inkani yalowo mfana omncane nokuthi wayesalangazelela impi, ingakho naye agcina emthathile. Nokuyilapho esithola khona ukuthi lowo mfana omncane kwakuKim. Wabathatha uGeneral Lee wayobahlanganisa nabanye abafana babesekhempini yakhe wabatrain ukuthi babe amasosha eNorth Korea. Babethotharishwa, betrainwa kanzima, belinyazwa, beshaywa, bejinyiswa ngisho sebekhala ngokukhathala kodwa baphoqwe ngenkani baze bajwayele. Bephucwa amagama abo banikezwe iy'namba ngoba uKim wanikezwe unamba 73. Sebeqhathwe bobabili wawina uYong Kwang ngesikhathi elwa noKim. Kodwa ngendlela ayenenkani ngayo uKim wayengafuni ukuvuma ukuhlulwa uYong Kwang ngoba babehlezi beshayana ngisho sekufanele balale phezu kokuthi babelala endlini eyodwa ekhempini. Iningi lalabafana bebetrainwa uGeneral Lee babefike bafele ey'mpini baphinde bangcwatshiswa kwezinja. Kwahamba iminyaka uYong Kwang benoKim baze bakhula babadala. Bathunyelwa kwenye imishini ukuyobulala omunye umuntu oyingozi wase-South Korea besuka la eNorth Korea. Bafika kuleyo ndawo yase-Gangan Province bangena kwenye indlu. Bafica enye indoda eyayihleli iflathele beyitshela ukuthi iyona target abaze ngayo. Bayimemeza bedubula emoyeni le ndoda kodwa inganyakazi. Waze wasondela uYong Kwang kanti uzofica ukuthi mannequin lento yakhiswa kumuntu eyiplastiki. Leyo mannequin yayigqokiswe ibhomu elalicushiwe. Kwakuyithinta uYong Kwang yavela laqhuma ibhomu labulala yonke i-team. Kwasinda uKim oyekude engasemnyango kodwa walimala kabuhlungu. Kusukela lapho uGeneral Lee wayenenkolelo yokuthi uYong Kwang wafa ngoba ebuleliswa uKim ngokuthi babengezwani bexabana njalo. Mase sibuyela kulokho okwenzeka manje, uKim noHan Soo basishaya basilahla phansi isibhamu sikaGang Song. Bagijima bayocashela ukuthatha icover ngesikhathi uGang Song ebavulela ngenhlamvu badubula. Kanti khona lapho kuzovele kuqhamuka uMr Ling noSanga. uKim noma kungamthusanga kakhulu ukubona esejikela yilabo bantu ngoba wayeke wabasola before. uMr Ling wakhomba uKim ngesibhamu emtshela ukuthi akasarenda ayinikele. Wanqaba uKim wathi ngeke akwenze lekho yena usafuna ingane yakhe uMinji ethunjiwe. Besadidiswe ukuzwa lokho wangena lapho uGang Song wadubula uMr Ling washaya le ntombazana uSanga wayiphuca isibhamu wajaha uKim. Kodwa uKim noHan Soo bangena emotweni yabo i-bulletproof babaleka. uSanga waya kuMr Lim udutshuliwe wavuka uMr Lim ngoba wayegqoke i-bulletproof vest ngaphansi. Sebesendleleni uKim wazizwa ukuthi udubulekile. Okuyilapho abheka lapha emotweni yabo ama-supplies angamsiza ukuthi azisize ayilapho yena la adubuleke khona. uHan Soo wayedrive esathuswe ukuze ukudubuleka kukaKim wacisha wawushayisa umngani wabo uJin Chul ngemoto wayeme phakathi nomgwaqo. uJin Chul wangena emotweni ngesikhathi ebathethisa eqhubeka nokukhuluma kodwa wavele wathula mayesebona ukuthi uKim udubulekile. Bobathathu bahamba bafuna bazobalithola liphare elilala emgaqweni kade liphethe ifoni kaMinji. Lavuma iphare ukuthi liyicoshe emgqomeni kaDodi ngoba eqhamuka omunye umuntu ovele wazoyilahla emgqomeni phambi kwakhe. Imchaza le ndoda umuntu olahla ifoni ukuthi ubenehwanqe bophe iy'nwele ngemuva enanomzimba othe ukugcwala edrive imoto eyi-BMW emhlophe. uHan Soo watreka leyo moto ngekhompyutha esemotweni yabo wayithola. Wathola nokuleyo moto umnikazi wayo uSangman. uSangman okwakuwomunye wamadoda ayesebenzela uGolden Teeth. uGolden Teeth yena wayehleli ngaphakathi ney'gebengu zakhe ey'xoxela ukuthi ngendlela ajabule ngayo ukuthi une-recording efonini yakhe azoblackmaila ngayo uGang Chang. Kodwa kwaphela ukujabula kaGolden Teeth mayenikezwa enye indoda izambane elishisayo. Ecasukela uGolden Teeth ethi leyo nto imkhumbuza 9 years ago. Siyathola ukuthi 9 years ago enye indoda ekuthiwa uSok Chu eyayiyibhosi kaGolden Teeth yayizama ukuphoqelela ngenkani kwi-building ukuthi isetshenzwe i-construction kaGang Chang noSok Chul ababehlangene bene-partnership kuyona abahlali bengayifuni. Ngokuthi uGolden Teeth wayesizwa isikhalo sabahlali bagcina bephikisene noSok Chul. uSok Chul wazama ukubulala uGolden Teeth wamphosa phansi ebuilding. uGolden Teeth wayelimele kakhulu ephakathi kokufa nokuphila. Nokwathi esazama ukululama esibhedlela uGolden Teeth wabona ku-TV ey'ndabeni ukuthi abahlali bagcine beyivumile leyo project. uGolden Teeth wacasuka kakhulu nokwathi ephuma esibhedlela wabulala ibhosi yakhe uSok Chul. uGolden Teeth wayithatha over ikhampani kaSok Chul. uGang Chan wachazwa yileso senzo sikaGolden Teeth wasecela ukuthi basebenzisane babe ne-partnership. Ngokuthi uGolden Teeth wayengamthandisisi naye uGang Chan wanqaba wathi ngeke akwazi ukusebenzisana naye. uGang Chan wathumela abantu bakhe ukuthi ababulala abantu bakaGolden Teeth zathathana sekuliwa. Kanti uGang Chan uzobamba uGolden Teeth amklinye ngesikhathi uGolden Teeth ezama ukugwaza uGang Chan. uGang Chan wagwaza uGolden Teeth esiswini wamshiya equlekile wasembophela esihlalweni. Wathi la iphaphama khona ekuqulekeni uGolden Teeth unamo wamphoqelela ukumdlisa izambane elishisayo eliphuma ebhodweni. Ngendlela ezobuhlungu ngayo uGolden Teeth waxolisa kuGang Chang wamthembisa ukuthi uzokwenza yonke into ayishoyo. Ingakho namanje uGolden Teeth engalicabanga izambane elishisayo. Mase sibuyela kokwenzeka manje sibona uGolden Teeth nezigebengu zakhe bekhipha isidumbu sikaMinji ebhutini yemoto sebeyosifaka ecold room. Nokwathi sebemshiye lapha emakhazeni uMinji wavuka sithola ukuthi wayesaphila. Emgwaqweni ikhompyutha esemotweni kaHan Soo yayisisondelele ekutrackeni
ilocation yemoto kaGolden Teeth. Nokwathi lapho ukuresearcha wekhompyutha sekuqeda sekuku-98% kwavele kwaqhuma imoto yabo bahamba ngayo. Nokuthi uGong Chu wayeplante ibhomu kuleyo moto. Kodwa phezu kwalokho kuqhuma i-tracking program yaqhubeka yagcina ivezile ukuthi iphi ilocation yemoto kaGolden Teeth. uHansu wayesacasula ukuqhuma kwemoto yakhe ayithandayo. Waphuma lapho uHansu seyimisele ngokuyobhekana ngqo noGong Chu loqhumisa imoto yakhe ayithandayo. Zaqala lapho zashayana ngesikhathi uSang-woo eze ngama-signature moves kodwa wadakhela uGong Chu. uKim yena wagijima wayongena kwenye imoto for uqhubeka ne-research yokuyobheka ingane yakhe ngakuma-container ngasolwandle. uJing Chul yena wayenganaso nesikhathi sokulekelela umngane wakhe uHansu ngoba wavele wayehlalela emotweni wababukela belwa. uSanga noMr Lim nalabantu ababehambisana nabo bayafika lapha ebridgini kanti ngesikhathi uHansu eshaya uGong Chu ezemjikijela ebridgini. uHansu ngokubona sekuqhamuka inqwaba yama-killing agent awayesondela naye uHansu wayiphonsa phansi ebridgini. Ngesikhathi lama-agent esekhomba uJing Chul ngesibhamu sebethi bayamdubula wasarenda waphakamisa izandla uJing Chul. Ngaphakathi kwi-container ye-deep freezer uMin Ji owayelimele wayesegodola ezama ukubalekela lamakhaza efuna indlela yokuphuma. uGolden Teeth watshela lezi igebengu zakhe ukuthi azihambe ziyoshutha isidumbu sikaMin Ji. Wabuye wabatshela ukuthi yekani ngizoziyela ngoba nemavila ni-useless. Wahamba uGolden Teeth waziyela yena. Engakafiki wafonela uKanchan ethi ufuna ukumsendela isithombe sesidumbu sale ntombazane kodwa ifoni yaphendulwa unama. uGolden Teeth wathi ufuna ukukhuluma noKanchan ngoba ingane kaKanchan ekuthiwa uHairi ibulale enye intombazane efunda nayo esikoleni. uGolden Teeth wabesenda leyo audio recording njengobufakazi. Wethuka kakhulu unama waripotela uKanchan. uKanchan wabuza kwindodakazi yakhe uHairi ukuthi iqiniso nileli. Waphika uHairi ethi uHairi ngimphushile nje mina kanti uzwa kabuhlungu washaya ngekhanda phezu kwetshe kodwa akashonanga. uKanchan wathethisa uHairi wazomshanga empama embuza ukuthi ubungifihleleleni sonke lesikhathi ngoba ngabe ungitshele yonke into njengoba njalo ngihlale ngikutshela ukuthi noma kungenzekalani ngiyohlala ngikuvikela. uKanchan esebona ingane yakhe uHairi ekhala wamthulisa waxolisa ngokumshaya ethi ubengaqondile futhi uyamthanda ethi akakhululeke usayoyisolva yonke lento izophela. Wathi esehamba uKanchan esathi ukhuluma noNam siyathola ukuthi uHairi wayezenze singathi uyasaba kanti naye wayenenhliziyo embi njengobaba wakhe uKanchan. uKim wadrive waze wayofika lapho ngasemakhontenini ama-cold storage angasolwandle kanti uzofica nemoto ye-BMW kaGolden Teeth ipake khona lapho. uKim wazulazula ngakulawo makhonteni ahambe ebheka ingane yakhe uMin Ji kanti kwenye yalawo makhonteni ayibanda kakhulu esene-ice ngaphakathi njengasefrijini. wayesazama ukumemeza uMin Ji owayegodola engeziwe umuntu kodwa uKim wavula komunye umnyango ayokubona ukhanya wafica la madoda asebenzisana noGolden Teeth ehleli phakathi. uKim washala amadoda ayengafuni ukumtshela ukuthi uphi uMin Ji kodwa kuleyo khonteni ebandayo kwakukhona khona uMin Ji. wavuleka umnyango ngesikhathi kungena yena uGolden Teeth esethi uzomshutha isithombe kanti ngesikhathi kusavuleka emnyango wahamba uMin Ji wayocasha. wazulazula uGolden Teeth engamtholi noMin Ji emcashela. kwangena ikholo ngesikhathi uGolden Teeth efonela uKanchan. waphumela ngaphandle uGolden Teeth for ukuthola kahle network. ekhuluma uGolden Teeth noKanchan uMin Ji wayilalela ngesikhathi uGolden Teeth efuna imali engango-1 million kuKanchan ethi for ukuthi ngikusizile ngesidumbu sale ntombazane ethi futhi mawuza la ungezi nala madoda osebenzisana nawo ungezi nonama ufike wedwa. bathi beqeda ukukhuluma ngaleyo phone call kodwa uKanchan akenzanga ngendlela babevumelane ngayo ngoba wahlomisa wonke la madoda asebenzisana nawo sebelindele ukuhamba. kanti nakhona lapho ekhontenini uzovela abangumsindo uMin Ji ngomnyango wekhonteni ewuvula nokuyilapho abona khona uGolden Teeth ukuthi sonke lesikhathi le ntombazane iyaphila. uSangman naye wayeseshawe uKim ngendlela ukuthi wayesecishe esephuma umphefumulo. walivuma iqiniso uSangman ukuthi uMin Ji usekhontenini eyi-cold storage. uKim wathi uma ezwa lokho wavele waba nesiqiniseko sokuthi indodakazi yakhe isishonile. endleleni umngane kaKim uJing Chul naye wayesethethwe amadoda ahambisana noGong Chul. wavele walwa nalabantu abambambile ephazamisa ukuhamba kwemoto ebashaya bagcina bemile wakwazi ukuphunyuka wabaleka esefuna ukuqhubekela ukuyobheka umngane wakhe uHang-soo oyiphonsa ebridgini. uKim waphuthuma lapho kuleyo deep freezer eshayisa i-BM likaGolden Teeth. afika la madoda asebenzisana noGolden Teeth kodwa uKim ngendlela ayeseyimisele ngayo ukuthola ingane yakhe washaya wonke lawo madoda wanqoba. kodwa ngokuthi wayetshela ukuthi useqedile uKim vele kwaqhamuka uGang Song obesekudala efuna uKim. baqala lapho bashayana uKim noGang Song. ashayana la madoda kungekho ohlulwayo kungekho owinayo kuyi-double draw kodwa phezu kokuthi uGang Song wayesemncane kodwa uKim phezu kokuthi wayesemdala wayemthwalise kanzima ngoba wakwazi nokumphuca lesikhala esiphethe. uKim watshela uGang Song ukuthi akagoduke aphindele ekhaya kodwa uGang Song wanqaba watshela uKim ukuthi ngafunga ukuthi ngizopay revenge for ubhuti wami wambulala. nokuyilapho uKim aqala khona ukubona ukuthi kanti ubani lo mfowabo kaYang Kwang. uKim watshela uYang Kwang ukuthi noma isitori
esho njalo kodwa akumina engabulala ubhuti wakho uYangkwang. uKim watshela uGangsong ukuthi mina nobhuti wakho ukuthi asiphethe uGeneral Lee futhi wayekujabulela ukusibona silwa sixabana. Sasesenza show ukuthi masiphambi kwabantu siyalwa kodwa mase sisobabili sivikelane sithobana amanxeba sinikane ice. Ethi uKim ngoba mina nobhuti wakho sasivumelene ukuthi siyovikelana noma nini. Sasikhule sibancane siyintandane sobabili sihlala ndawonye. Ethi uKim mina ngangibizwa ngonumber 73 ubhuti wakho uYangkwang wayebizwa ngonumber 66. Ethi uKim ngendlela esasiphiliswa kabuhlungu ngayo ubhuti wakho washayeka kabuhlungu ekhanda ngendlela esasenza ngayo ama-training anzima. Ethi waze wazikhohlwa igama lakhe wakhumbulela ami kuphela ukuthi nguKim. Ethi kule mission esasithunywe kuyona eSouth Korea kwakungekho umuntu esasiyombulala kodwa kwakuthunyelwe thina ukuthi siyoyibulalisa thina. Ethi sequnyelwe ibhomu ubhuti wakho nami ngayi-honorisha ukuthi ngifanele ngife la afa khona sengithi ngiyayibulala. Ngakhuzwa uyena uYangkwang ubhuti wakho ukuthi ngingakwenzi lokho. Ethi wangicela ukuthi kufanele ngihlale ngiphila ngisho ngathi wakwenzakalani ngakwenza-ke lokho. Ethi uKim kusukela lapho ngayothatha-ke lowo number 66 ukuthi ngisebenzise wona ube yinamba yami ngoba ngihlonipha umfowethu engamthola ekuhambeni. Ethi uKim khona lapho kwathi kushona ubhuti wakho nami ngilele eduze kwakhe ngasindiswa abantu bakhona la eSouth Korea. Ethi uKim kuyona yonke impilo yethu esasiyiphila nobhuti wakho sasisetshenziswa njengamathuluzi okufeza izifiso zikaGeneral Lee zokukhohlakala. Ngaphakathi kwi-deep freezer uMinji wakhumbula i-SMS ayisendele ubaba wakhe emchazela ukuthi kungani ayiguqe phambi kwabazali bakaHyrie. Ngokukhumbula lokho uMinji wazitshela ukuthi kumele aphile azinikeze ithemba lokuthi usazombona ubaba wakhe. uMinji ngokulunguza kancane wabona uGolden Teeth wasenza ngathi ufuna ukuwuvula lowo mnyango wecontainer wasondela uGolden Teeth ngesikhathi esephethe ummese la esethi uyogwaza khona uMinji amqedele kanti uMinji ucuthe ngensimbi emnyango. Waphumela ngaphandle kwecontainer uMinji wahlangana nenye indoda elimele kade ishawa uKim wayiqedela ngaleyo nsimbi ashaye ngayo uGolden Teeth. uKim wahamba wayo kuleyo deep freezer wafica imessage ebhalwe uMinji ayibhale phansi kwi-ice. uKim ngokucabanga ukuthi kungenzeka ukuthi ingane yakhe isaphila waphuma egejini efuna ukubona ukuthi ngeke ayithole noma yimemeza ngaphandle. uKim wayebonela kude ingane yakhe uMinji wazama ukuyimemeza kodwa yayingamuzwa ngoba naye uMinji wayebaleka ngesikhathi ejump ifence. uKim waphuthuma lapho wafonela intombazana ade esebenza nayo uSanga. uKim ecela kuSanga ukuthi ucela trackela uMinji nge-intelligent technology. Ethi uKim ngiyanithembisa ukuthi ngizozinikela kunina ningithole. Mawungangithembisa nje ukuthi ingane yami iyaphila futhi safe. Emacontaineni wafika uNam nalamadoda asebenzisana noGangchang ngesikhathi beshaya uGolden Teeth ukuthi ubenze ilimi ukuthi uMinji ufile kanti uyaphila bebona nemessage ayibhale phansi uMinji. Sambona emgwaqweni lini izulu uMinji ezama ukumisa imoto eyodwa yammela uMinji ukuthi agibele kodwa ngebhadi udriver waleyo moto omunye umuntu okwakungemela ahlangane noMinji. Sicela ukubeka lapho part 3 sizoqhubeka no part 4 zolandela. Siyabonga ngokubukela iSterizer TV. Ukhumbule ukusubscribe nokucindezela ulike kanye nebheli ye-notification ukuze ungaphuthelwa imovie elandelayo kukuzayo la kuSterizer TV. Sterizer TV.